Sisetendeni elilandelayo sithola ke uMr uPhilani Ngcobo kwaMakhanya. Sibona ke singasho singathi inqolobane le. Ngendlela okugcinwe ngayo izinto zonke nje izilaze siZulu kodwa kuzosichazela kabanzi fuze asikubingelele sikwamukele. Ngiyathokoza mfoka Nhlekandlela Fuze kade sisakhuluma of air sikhuluma ngalencwadi esiyibona iphethe amagama ebesingakasizwa cabanga ukuthi amanye ngaza translate ke abe nento elalelekayo ezwakalayo eqondile thithini kusika kanjani lencwadi mhlambe ke umuntu aqale ngabingelele mningi ke imisebenzi esiyenzayo njengophiko lwezilimi mina ke ngiqhamuka omnyangweni wezobuciko amasiko ezemidlalo kwaZulu Natal ehhovisi ke la language services la sibhekele khona ke ukugcinwa nokusetshenziswa kolimi esifundazweni sakaZulu Natal siqoquzele ukukhulunywa ukuthi kukhulunywe ulimi mningi ke imisebenzi ke esiyenzayo kemfokandlela ngizoqala ngawo lo osuke oqale ngawo wawubalula eminye imisebenzi ke enziwa ihhovisi ileli lokwakha amatemu sikubiza ke ngamatemu kuyiterminology ngesingisi lapho ke kubheka khona amagama asetshenziswa emkhakheni yahlukene yezempilo uyathola ukuthi kukhona eze science kube khona eze economics kube khona ezama accounting njalo njalo kube seke sekuhlala phansi ke izingcicapho osolwazi abazohlala phansi ke bawabheke wonke lawo matemu ukuthi ke ngesizulu khona lokho kuthiwe equivalent ngaphambi kokuthi uyitranslate into fanele ubheke ukuthi alikho yini igama lesizulu elisho loyonto bese ke beyalibheka lelo gama ukuthi ngempela liyanemba yini li standardized isizulu yebo yilapho ke behlala khona beyacungula elingekho umsebenzi wabo ukuthi ke baqhamuke nelinye igama ke elizoba standardized kube ilona lesizulu elisebenziswayo ukuchaza leyo nto sike sakhuluma ke of air ngikutshela ukuthi kunegama nje lama account kwa accounting ingane eziningi emfokandlela ezifunda o matric ayaphuma amaphepha ebhalwe ngesilungu ingane yomuntu omnyama ke iba disadvantaged ngoba yona kumele ngesikhathi iphendula iphepha iqala icabange ngesizulu lisho ukuthini leli gama ngaleso sikhathi lo okhuluma lolulimi uyaqengqetheka kuyaphambili igcina ingane kube sengathi ayazi ukuthi ukukhulunywa ngani ngoba isihlulekana ukuyibeka into phansi so ke eminye ke imisebenzi ke enziwa ke umnyango wethu waka sports art and culture ngeterminology umsebenzi wokuqala okwesibili kunalolu nje ububona la kubhaliwe provincial geographical naming yikomiti ke futhi leli elisebenza ngaphansi komnyango lona ke libhekeleke ukuqanjwa ukulungiswa nokuthi kubhaleke kahle amagama ezindawo izindawo eziningi ke mfokandlela uyabona ke lapho ngizokwenzela nje yes ongazazi uzisa ukuthini ke onqutu odongkhati obani ngizokwenzela nje futhi yazi udongkhati ukhati enye into exactly so esigqugquzelayo ke ngo geographical naming city akubuyiswe amagama ezindawo aziwayo njengobe njalo aregistreke futhi okubalekile emfokandlela ngoba izichaza umgwaqo lezi ama GPS ukuthi yeyomtunzini uthi mubhala uthola ukuthi awazi ukuthi uzoyapi kanti lento uma usuyibhalisile la ngena laze igama la gazethwa kuthiwa ugazethwa ke ku national ngoba siqala la thina silithatha igama phansi so akwenzele sibone nje silula nali igama la Semelmoth lishintshiwe la gama kwathiwe semthonjaneni kodwa namanje amabhodi kusenomelmoth so ke uma ungena ubhala ukuthi umthonjaneni fanele ikuthathe izokufaka la into uma ubhala uthi uya kaMandlakazi kufanele ikuphathe kulethe kuMandlakazi ngoba lokho kuyasiza ke ngeinto eziningi kuthola ukuthi ke nezinsiza uhulumeni mezabo ungatholakala ukuthi uye eMpumalanga eMpumalanga yaMasteli eMpumalanga eprovince fanele uthi muthi eMpumalanga wazi ukuthi uya kuphi eminye ke imisebenzi ke le ka geographical naming ibhukwana leli fokandlela amanye amagama lawa gazethiwe ibhukwana nje ngathi ngaphuthuma abantu yes so ke kusethe nje lapho ke ikona ke esikwenza ukuthi ku number 2 number 3
khona lokho kuthiwa ke literature development. Okay. Lana Senzani ke la? sigqugquzela ke abantu ukuthi babhale Mfokandlela lento ebesikhuluma ngayo uyabona ukuthi nali nje utho ngathi Yebo. ubhalile umuntu usibhalela manje usibhala ngotho ngathi Izinga under shukela. yes under ke itheme esithi one township one book Okay. one village one book Yo. la esithi khona ke abantu ababhale ngeindawo abahlala kuzona ngoba ngeke siwuthathe emoyeni umlando sizowuthola kubantu banikazi bawo yibo abazosinikeza umlando kuyiwo nazi ezasondini umuntu lo ubhale ngondi nje lunjalo nazi ezokwamandlakazi Yebo. umuntu lo ubhalile obhala ngomandlakazi so ke ezinye ke zemsebenzi le umnyango kwezobuciko namasiko nezemidlalo oyenzayo okuthiwa ke i-development okugcina ke Yeah. Mfokandlela siqhuquzela ukuthi abantu bebeke nama reading and writing clubs lapho abantu bezobiza mase bengamaqoqo ukuthi sizobafundisa ukuthi ukubhala izitori ukubhala incwadi indaba ezimfishane ukubhala imidlalo yomoya kwenziwa njani ukuze abantu bagqugquzeleke ukubhala ngolimi lwabo abalwazi ekugcineni ke iba khona ke ama competition lapha abantu ke bengenela khona ke ngembhalo yabo bakwazi angisingagixiki amagula ngathi siyemuka Mfokandlela Cha kodwa nizwakele ngicabanga ukuthi uyihlahlele kahle Ngiyathokoza. nombukelo obukayo nomlaleli olalele uzoyiza ukuthi hayi lensizwa iyasazi istory sabo. Nakho ke nami ngifuna ke ukubhala ngosuthu. Ngenze njani ke ngifika kanjani la? lapho ke khona ke la umnyango njalo ngonyaka ukukhipha abantu kuthiwa ucommissioner ke lapho ke kucommissionwa abantu wena nje mhlambe uma ufuna ukucommission ungathinta kwi-department ukuthi hayi nansi indawo engifisa ukuthi ngibhale ngayo ngiyacela ukuthi ke ningicommission umnyango wezobuciko namasiko ukuze ngibhale lo ndawo bazokwe seziyenziwa ke izinhlelo kubheka ukuthi ke awukhona umsebenzi osuke wenziwa ngaleyo ndawo Okay. yes ilapho ke wena kuzobe sekuthiwa hayi ke siyakucommissiona ke sibani bhala ke ngaleyo ndawo ubhale kuzobe sihamba ke ngendlela zakho ni check phela ke nobuzinga njalo sithi quality kubheka ukuthi ngabe ku right yini kungamngela phela siyabhala nje umuntu avuka ugqozi kanti ekugcineni lento ayibhalayo into enganempi kufanele ke ibhekwe icheck ongoti bayo kuhamba kanjani Nizwakele asibonge sijabule kakhulu ukuthi sibe nawe namhlanje. Sithokoze Mfokandlela sithokoze